ngenza ukuthi ake nginibingelele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkozo Admin. Mama uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinezele subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Zithola enyangeni zifuna ukugeza izinkabi ezibulala abantu abawu-10 ePietermaritzburg eMbali namhlanje kuseni. Amaphoyisa athi ke abathole bebhizi kwinyanga befuna ukugezwa abasola ke bebeqeda ukubulala abantu abalishumi asithela ke phezulu kwabo kwasiphuka kizidindi. Umsolo oyedwa ke ushone endaweni yesigameko kwaboshaka ababili, oyedwa ke kuthiwa usagcwele amathafa. Kuthiwa ke bangene ngezikhathi zasekuseni kumuzi othile eMbali bakhahlela ke izicabha bavulela ngenhlamvu bangabuza lutho ke base ke bashaya bachitha ludaba ke liyatrenda ey'nkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi bayakhuluma ke ngalo bakhombisa ke ukuzwelana nomndeni. Nangomunye uthi ke kazi ke bathe ngoba nangomunye uthi kazi usele ke bane kulo mndeni Jesu, kodwa ke uNkulunkulu abemkhulu bashesha ke babanjwa. Kweminye ke imindeni kusaphenywa ke till today. Nangomunye uthi good lo shonile ke usenabo ke ezolweni sebandawone manje kumnandi ke naye ke ubuzwile ke kumnandi benhlamvu. Nangomuntu sibonga amaphoyisa kubeke ingasekhaya ngabe ke asaphenya nje. Wengenza kwethu mina ke ngifisa ukuthi ngizuvo lokho nombono ukuthi ngicabangani ke ngalo daba. Ungakhohlwa ukucinezela subscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel.